Uyazi bakithi ngiyafisa ukubona intsha yethu ilandela imisebenzi lena ka natural medicine yokwelapha ngamakhambi esintu. Kuloko kuyizifiso sami ukuthi ngoba sikwazile ukubona intsha ilandela ipolitiki igqoka izikipa ezinamagama abantu abangabazi angazi bababone, and siyazibuza ukuthi what cannot be used in order to influence intsha yethu to now venture into natural medicine. Uyazi intsha yase-India, when I was in Mumbai, I noticed ukuthi kunama colleges that precisely accept intsha to come and study Ayurvedic. I-Ayurvedic indlela yokulapha ngokwesintu kwase-India. I wish we can have same things. Sinama-TVET colleges here of which they can also be used by intsha ukuthi ifundiswe ngamakhambi esintu, because amakhambi esintu they are very, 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 very potent. They are not important, they are very, very potent. They are very potent. By far, all synthetic drugs, by far, they come from potent herbal products. They come from potent herbal products. Engisho ukuthi uGumtree wenza umsebenzi omkhulu kakhulu. Inhlaba yenza umsebenzi omkhulu kakhulu ku Western medicine. Umhlakuva wenza umsebenzi omkhulu kakhulu Western medicine. Kuningi we can count. Engisho ukuthi into engiyithandayo intsha yethu this time it's better educated compared to thina abelaphi bendabuko. Iningi labo ungangizwa kambi sino grade 10 maximum. Iningi lethu asiyanga esikoleni. Obabudoli bano standard 3, standard 4, standard 5 asiyanga esikoleni. But now if sinabantu aba-charismatic njengalaba abafundile siba introduce ku natural medicine bezo-understand akubona ngokwe-biological properties and chemical constituencies, kuzoba ngcono kakhulu ukuthi kunathi thina singakwazi ngoba intsha nje bayifundile nje the better use of computers and proper data capturing bagudi kakhulu lapha intsha yethu. Ngalo ndlela singakwazi ukuthi at least sibe nethemba ukuthi noma belungu bangathini kodwa siyazi ukuthi sinentsha eyazi ukuthi ikhambi lokuthi selingaprevent. Sesingaqala sibe nama-nursery whereby we don't plant spinach, we plant rare herbs that esibona ukuthi ayaphela manje sihambe soyitshalela thina wona sazi sizoba nako lokho.